asiyikhanda izenzeka. Uyabona ke le iyakude. Le iyakude. Phakela umthakathi mfoka ndabandaba bhuti. Ngiyakwecela. Awuke wenzele hayi wena wenzele iningizimu Afrika. Ngiyazi sekukuningi okwenzela iningizimu Afrika. Okuhle okungeke kuze kuthathwe kuwe. Kodwa nalokho awukukwenze nje ngamabomu. Angeke mina ngize ngidefende noma mhlawumbe ngithi kukhona izimali ezaphuma angikhulumeli mina indaba zenzo, angikhulumi nje mina mase 20 size insolo abukho ubufakazi, angiyikhulumi mina leyo nto. Kodwa kunamhlanje igama lakho liyanenjwa, lihudulelwa phansi igama lakho. Bekungenani ukuthi kube kanye nje uyalela uZoso noma omunye walaba babekhona babeshutha ngalolu suku lomhlangano ukuthi ake kuphume umfanekiso wengxoxo lezi ezayikhuluma. Awuphuma umfanekiso. Uyazi ukuthi ngaloyo mfanekiso akuyoba khona isidingo sokuthi wenze ivideo udefender, asoba khona isidingo sokuthi abantu abakuthandayo nabakukhonzile fanele badefende baze baba abantu ababukeka bencetheza, isidingo singekho. Kuyoba nje ukuthi ukhipha umfanekiso uyocacisa konke, noma ngabe kuthiwa ke lo mfanekiso ungaqhatha nomphakathi uma uphumusha, noma bethiwa kunogcobho ke kuwona okhona. Abantu baseningizimu Afrika uma bekhethe ukukweseka bayokukhetha noma kuvele loyo gcobho, bayoma nawe noma kuvele loyo gcobho loyo khona ke kulo mfanekiso, ngoba ngiyabona ukuthi kunobunzima lo mfanekiso lona uphume. Lokho futhi sekwenza ukuthi mhlambe nomunye umuntu owabona umfanekisonyana la khona ethi umengameli ningaphostike umbhedo, ukuthi omunye azibuza ukuthi kanti muphi lo mbhedo kuyo yonke into eshuthiwe umongameli abona ukuthi ke hayi ke le ibi umbhedo noma kufanele ivele noma mhlambe uyifreza njengombhedo yena. Hence kunengxenye engaza yabona nje asiyo kuba khona isidingo sama press conferences, isidingo semfanekiso ukucaciswa ukuthi lento yenzeka yona umfanekiso wayo nje udedelwe emphakathini kuphela, ngaphandle kuma ngabe caca ukuthi ukudedela lo mfanekiso sekungayithuna kwababekhona kulo mhlangano. Siyikhanda izenzeka. Yabona ke manje abantu sebedinga iqiniso nokutshelwa ngembaba lento le. Bafowethu angese siqamba manga. Sinobuntu eSouth Africa and deep down most yethu, as much as biyenza sengazuthi iyayisupport iMarch and March ngokwenhliziyo ingaye emashini, bekukhona lokho ukuthi kodwa mina usibanibana ngithanda hambe, kodwa mina usibanibana ngithanda hambe, kodwa mina ngiyabenefita ngabantu bokufika, kodwa mina ngiyabenefita. Most yethu sabantu baSouth Africa sinakho lokho ngaphakathi. So lento isiyavela ngoba siyifihlile, iveza ngalento le inhliziyo phela iphakelo. Uyabona, you can't tell me ukuthi umuntu ungafike uthi ukusizile ngokukhulu, at least ngeke uzukwazi ukumkhokhela, but at least into omkoleta yona ukuthi mhla kuthi usephutheni ufuna ukuthola phela ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Why wena ufike uthi umuntu ukusize ngokukhulu engathi uyakujabulela lokho, ebese kuthiwa usephutheni ungayidingi ngisho proof yalelo phutha? It's because ufihlele yanto eseqaleni muso kuyifihla into. If you were not happy ngeMarch and March from the start, kwakufanele ukuthi ukuveza lokho. Inkinga yenu nakufihla ukuthi anikho happy ngento. Seniyayiveza manje. Baqhamuka abantu abangaka bakhuluma kangaka manje. Yabo. Inkinga ileyo bafethu, yabona sidinga ukutshelana iqiniso. Most yethu vele siyabenefita ngabafethu bangaphandle, most yethu siyazwana nabo sinabangani, khona ngisho nabanezingane nabo. Kodwa most ikufihlile lokho. Sesikuveza ngalento manje ke. Sithe nje sihleli kuyona ke manje ke. Seneke yona, yabo. All along bekuthe cwaka, sesitheneke lento. You can't tell me umuntu ungathi ukusizile ngento ebonakalayo, oyibonile, wayibona nangiyale nangelwa nangenza ukuthi wena usukholwa into eshiwe ngomlomo. Yangaba neproof. Hayi musu uyigoqa ngeke bana ngeke musu uyigoqa. Musu uyigoqa uyishaya ngesikelembu. Lento inkinga isekuqaleni ukuthi ubuvela ungayithandi into kuphela. Yabo ayikho inkinga ngalapho fethu. Yabo because manje ngeke uzukholwe into engena proof. Uyeke into ebine proof. Hayi ngeke. Vele emntweni udwami
Siyayibona mfowethu imisebenzi yakho. Siyayibona mfowethu imisebenzi yakho mikhulu. Asibonge nje kuqala mfowethu ukuthi phezulu komsebenzi owenzayo lo wezinto zakho zesintu zemithi. Uthi awukuthatheleli ithuba ube busy ukulekelela iSouth Africa ngokujoyina iMarch and March, ngokujoyina umshikashika wabantu base-South Africa ukulekelela intsha yakithi, ukulekelela izintombi zakithi nezinsizwa zakithi ukuthi isimo sasemakhaya siyeke ukuba yilento esiyiyona sibe ngcono kusasa. Ayikho indlela ebekwe yokwenza ukuthi abafowethu bakwazi ukuthi izimo zabo ishintshe ngaphandle kokuthi sisupport iMarch and March ukuze kukwazi ukuhamba nabantu ababambe ikhala emsebenzini. Koma trucking la uhamba khona kakhulu. Uzona zonke lezo ndawo kuhambe labantu ukuze kuvuleke ikhala bese uthatha intsha insizwa kahle ezidinga imisebenzi yokudrive ama trucking bese uyayithatha uhamba uye nazo la kufanele khona. Mfowethu siyayibona mfowethu imisebenzi yakho, nginokubuka ama video yakho ngiyabonja yibo. Nangu vele emntwini esebenza bo. Siyazi mfowethu ukuthi iMarch and March uyijoyine after umphakela umthakathi kanye nathi ngesikhathi sijoyina kwa ukuthi thina sijoyina sikhuluma kuphela. Yabo, akekho umuntu esamsizile thina, sikhuluma kuphela. Yayizwa leyo nto. Kodwa wena uye ngo-physical, wathi uyangena shi ukuthi ube yingxenye yabantu abazolekelela umphakathi wase-South Africa. Kunamhlanje kunabantu abasebenzayo ey'nkampanini zama-truck kungenxa yakho bhuti wami. Asikwazi ukungayiboni imisebenzi yakho. Ususebenza umsebenzi omkhulu. Into engiyibonga kuwena ukuthi uthe mawujoyina iMarch and March wangayijoyinela ukuzokwaziwa, wayijoyinela ukuzokhulisa igama lakho nokwaziwa kwangcono. Kodwa into ebalekile kuwena umphakathi wase-South Africa, into ekhulumayo kuwe imisebenzi yakho, awukhulumi ngomlomo kuphela. Mfowethu umsebenzi wakho awuqhubeke. Sinabafowethu, sinodadewethu abangasebenzi esinethemba lokuthi sobathatha futhi bawujoyine lo mkhankaso ohlukile othe wawenza mfowethu, ukuthi nje wena uzojoyina iMarch and March bese wenza lento yokuthi uhamba kulezi inkampani la sekuvuleke khona ikhala, uyahambisa abantu khona ubatshele ukuthi nakho la kuqashwa khona, bafike baqashwe bathestwe bahambe bayothola umsebenzi. Mfowethu umsebenzi wakho mkhulu kakhulu, singeke ubone manje kodwa wona siyawubona. Yabo, kungenzeka ubone sangathi asiwuboni mhlawumbe silo sikuzibile nje. Ama video siyawabona sikwi-social media. Wonke umuntu okwi-social media ngeke angayibona ivideo yakho ngoba yatrenda. Ama video la khona sibona usiza abantu bakithi ukuthi bathole imisebenzi. Siyayibonga iMarch and March ngokuthi isuse lo mbhikisho noma lo mbidlango eyawususayo ukuze kwazi ukuthi kuliwe nalesi sihlava sokuthi kuthiwe eSouth Africa amathuba emisebenzi awekho kanti kuyaziwa ukuthi avalwe obani. Mase besuka obani iyavuleka imisebenzi. Mfele emntwini mfowethu, siyabonga ngani yakwethu umsebenzi wakho mukhulu kakhulu. Habi